Nina bendlula emithedla kwezindihla nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCibekhulu okamzimba umntwana uyakhuleka sanibonana. Ake sibheke lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kushaqeka abaningi kusolwa Imeya Ngokubulala.Uvelile Owengozi enyantisa igazi OPHONGOLO kanti sivulwe kabusha sezindiza eRichardsbay. Sanimukela kwindaba ze-1KZNTV. Sekubekiningi uphawula ngesehlo sangempela sonto emngcwabeni wekhansela le-IFP kuward 11 eMsinga uSiyanda Magubane odutshulwe wabulawa ngeledlule. Lokhu kulandela ukuba wasinda kulesi sigameko etsheleka izinkumbi zabantu bebehambe lo mngcwabo ukuthi imeya lomasipala uyayinuka ekutheni yaba nesandla ekudutshulweni kwabo. Imeya naye ibikhona kulo mngcwabo ibonakala inikini ikhanda iphikisana nalokhu. Umndeni wakwaMagubane kaWard 11 eMsinga okumndeni kakhansela uSiyanda Magubane odlule emhlabeni ngesonto ledlule emva kokudutshulwa uthufuna ubulungiswa mayelana nokubulawa kwakhe. Lo khansela ubekwe endlini yakhe yokugcina kodwa umngcwabo wakhe kwaba khona izinto ezivelayo eziyizinsolo mayelana nabanesandla sabambulele. Sinaye la ongumalume wakhe okhulumela wona umndeni okuyena ozosichazela ukuthi ngazo zonke izinto ukusola ngelanga lesigameko kuze kuba kufika osukwini la izolo ingabe kuphi njengomndeni abakulindele. Baba siyakubingelela. Yebo. Igama ngingumhlakaniphi Dlamini. Ukhansela uSiyanda beku umshana wami. Kakhulu nje nakusukeleni kwalesigameko kuze kuzofika ilangeni la izolo lokufihlwa. Siphatheke kabi kakhulu ngoba uSiyanda ukhulele phansi kwethu njengoba singomalume bakhe. uSiyanda uyena okade ondla lo mndeni wakhe. Esingazi ke ukuthi ke njengoba umndeni wakhe njena ususele dengwane ubani ke ozowondla. Kusiphathe kabi kabuhlungu lokhu abakwenze kuSiyanda. Ingakho sithi ke sicela ukuthi nje ke akube wona kumthetho kanye nalaba kuyibona beqembu abokuyibona bazodlala indima ukuthi kube yibona abazihamba nalo lonke lolu daba beze beyofika lapho la luzophelela khona. Ngoba ukusiphathe futhi kabi kabuhlungu ilangeni la izolo kade sethuna ngoba sazanga ukuthi ngempela ngesikhathi sekukhona oseba nensolo zokusho ukuthi ngobani laba abambulele ngoba bawugcine sebakhomba kade bekhona lapha na ethendeni. Akuba ngabikho esikwaziyo akasitshele ngakho futhi kakhulukazi nakhona eqenjini bengakabikho akade futhi akade sasitshele ngakho. Kodwa nje ke khona inkomba kusho igcine sekhombisa ukuthi mhlawumbe indaba ikhona laphana ekusebenzeni akade ekusebenzeni lapha akade sebenza khona. Ingakho ke nje ke sithi akube uNkulunkulu kuphela ozohamba phambili. Basicela nje ukuthi siduduzeke thina mndeni ngoba siphatheke kabi izingane njengoba sesele zodwa nje nasazi ukuthi zizokondlubani ngoba zisencane lezi izingane ngoba ube nezingane ezimbili. Bizela ke uyena umalume kakhansela uSiyanda Magubane bekade ebekwa endlini yakhe yokugcina obekade ukhansela kwaWard 11 khona la eMsinga. Bayashoka bomndeni ukuthi ukudlula kwakhe emhlabeni sho unkosikazi wakhe njengoba kulona leli gceke sikulona bese kuwona umuzi wakhe abekade ehlala khona nonkosikazi kanye nezingane ezimbili. Bayafisa ukuthi umthetho udlala indima yawo kanjalo neqembu bathi babhekile ukuthi kube khona inyathelo ezithathwayo kakhulukazi ngamagama abantu athe ahlala ukosukwini la izolo adeqhubeka inkonzo yomngcwabo. Kude bohosibisi ngisemsinga. Uvele kokuqala namuhla enkantolo kaMantshasa OPHONGOLO enyakatho nelwaMthaniya uSibusiso Siyayo ngumshayeli weloli labandakanyeke engozini enyantisa igazi eyenzeke ngolwesihlanu endaweni yasegodlwayo OPHONGOLO. Umsola kuzinikele ngomgqibelo emaphoyiseni ngemuva kokudla phansi abaleke endaweni yesigameko kanti leli cala lihlehlela umsombuluko omhlazi ngama-26 kuye phezulu nokuyilapho umsola ezofaka khona isicelo sakhe sebheyili. Usagcinwe esitokisini samaphoyisa sasoPhongolo uSibusiso Siyaya ongumshayeli weloli elatholana phezulu nemoto encane ku-N2 OPHONGOLO ngolwesihlanu. Nokuyilapho ke kwesweleka khona imphefumulo engama-21 okungeyabafundi eyi-19 umshayeli kanye nothisha. uSiyaya uvele okokuqala namuhla enkantolo ngemuva kokuzinikela kwakhe emaphoyiseni ngempela sonto.
kanti ke leli cala lihlehlele umhla zinga26 kwephezulu ngenhloso yokunika amaphoyisa isikhathi sokuqoqa ubufakazi. It appears to this court that in terms of what has been explained by the state and the application, that there are numerous information needed for the state to bring in the proposing bail application. Therefore, the matter then is remanded to Monday, the 26th of September 2022 for the bail application. Mr. Sihaya, you do remain in custody. Elinye lamalungu omphakathi wesophongolo lithi ke kudala bekhala ngesimo salomgwaqo kanye nobudedengu kubashayeli bamaloli. Into esikhathaza kakhulu kunakho konke ukuthi kwenzakala lo mshophi kwenzakala lenhlekelele nje akukona ukuthi akuzange kumenyeswe izwakale kangconywana into la khona okuthiwa ivele yenzakala nje wonke umuntu amangale. Uma kuziwa kule ngozi lena akekho umuntu obengaboni ukuthi khona into enkulu ezokwenzeka futhi ezokwenziwa ngama trucks emgwaqeni ophakathi kwetshelejuba nedolobha uPhongolo ngoba usuku nosuku sivika wona ama truck abashayeli bama truck abawahloniphi amalunga omphakathi wasoPhongolo ababahloniphi abanye o driver abahamba nabo emgwaqeni. Emumva la suka khona ama truck siyafisa ukuthi abaningazi balemboni ama truck beqikelele ukuthi abashayelisi umuntu osethe wafika kodwa kushayeliswa umuntu ngempela okulungele ukushayela imoto elingana ne truck kuyaye kuthiwa ke kufuneka ucode 14. Lowo omele inhlangano yothisha eNathu kwababehambele enkantolo yasoPhongolo ukhalise othisha kanye nezikole ezithintekayo ngokwehlelwa yilomshophi. Ibhlungu kakhulu into ebhekene nozakwethu ezikoleni ezithintekile ukungane yakwethu ayikho into ongayifanisa njengokuthi uzochazela ingane eneminyaka emihlanu neminyaka eyisikhombisa ukuthi kungani uzakwabo kade ehlala naye deskini engasekho esikoleni. So si National Teachers Union nje sila uzosekela labo amalungu ethu nabo zakwethu abathintekile ukuthi sinabo sikhona ukubeseka ngoba uma ngabe sekunje kufuneka into eyodwa ukubambisana nje kuphela njengabantu. Ezindabeni za1KZNTV ngingumqondisi Miyeni ngibika kusophongolo. Imeya kamasipala umhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi uthi ukuvulwa kabusha kwesikhumulo sezindiza kule ndawo besivale ngenxa yegcwane lokhuvethe kuzosiza kakhulu ukuthuthukisa umnotho wakule ndawo njengoba sekuzoba lula kosomabhizinisi ukuhambela kuyona. Ekhuluma ke nabezindaba Imeya uNgwezi uveze ukuthi baseyinhlelweni zokwakha ke isikhumulo sezindiza esisha ezokuba ke sikhulu ukunalesi. Emva kweminyaka emibili sesikhumulo sezindiza sase-eRichardsbay savalwa kulandela ukuqhubwa kwegciwane lokhuvethe sigcine sivulwe ngokusemthethweni kabusha njengoba namuhla kuhlala indiza yokuqala ekuseni. Lesi sikhumulo sezindiza esingaphansi kwamasipala umhlathuze kubheka ukuthi sithuthukise umnotho wakule ndawo njengoba kunezimboni eziningi ezizinze kuyo. Sekulula ukutravela befike eRichardsbay ngesikhashana nje sifushane kakhulu. Okunye futhi okuchazayo kuchaza ukuthi ezokuvakasha zizozuza kakhulu ihlomule kakhulu la ikakhulukazi endaweni yasemhlathuze nakuyo yonke indawo esenyakatho nesifundazwe ukusuka lapha eRichardsbay uziyofika to as far as umhlaba uyalingana nakuzo zonke indawo ezingaphansi kwezulu la ukuhambela khona kakhulu abavakashi bethu. Lokho okuchaza ukuthi amathuba emsebenzi abantu bakithi njengoba i-airport ivuliwe azoqhubeka ukwanda especially kwi-hospitality industry nomnotho wethu osomabhizinisi abatshala imali sibona ukuthi bazoqhubeka bande kube lula ukufinyelela kwabo. Lesi sikhumulo kubheke ukuthi singagcini ngokuthuthukisa umnotho kuphela kodwa siphinde sithuthukise ezokuvakasha kanjalo nezimpilo zabantu zibe lula njengoba bebephoqeleka ukuhamba amahora belibhekise eThekwini. Imeya lomasipala uXolani Ngwezi uthi basezinhlelweni zokwakha isikhumulo esisha sezindiza esoba sikhulu kunalesi. Niyabona ukuthi vele maintenance la e-airport iyaqhubeka. Okunye okwesithathu siseyinhlelweni vele zokuyimova le airport la iye endaweni la okuzokwazi khona ukuthi ithi kuba nkudlwana kunalokho ukuze sizokwazi ukureceive mhlambe ama tourists nabantu nama passengers to as far as Cape Town nako East London and even the world where possible. Ngokuthi ke siyisuse la e-airport siyise kwenye indawo njengamanje umkhandlu uphizi ne feasibility study
esikholwa ukuthi sizoyiqeda ngokota 3 we-financial year. Izinhlaka ezahlukene kwezezindiza okuyi-Airport Company South Africa, i-AXA ngamafuphi, kanye ne-Air Traffic and Navigation Service, i-ATNS, zikushayela ihlombe ukuvula kwalesi sikhumulo sezindiza namuhla. The first flight landed today at 7:15, and it means a lot for us as AXA, but it also means a lot for the municipality and Richardsbay. As you know, Richardsbay has got a lot of industry and mining. It's got seaport, it's got IDZ. As a state-owned entity is to provide reliable and safe air navigation infrastructure. So if you were to compare us with our sister companies like AXA, we provide air traffic management and air traffic control services on all airports in the country. Kube ukuthi sibe matasa lesi sikhungo njoba kunenqwaba yosomabhizinisi abahambela idolobha iRichardsbay. Ezindabeni ze1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eRichardsbay. Umntwana omkhulu wesizwe sakaMpumuza eMgungundlovu maphakathi kwaZulu-Natal ukhetho okuhle zondi uthi izinga lokusetshenziswa kwezidakamizwa kule ndawo liphezulu kakhulu ingakho behleleke imashi yokuqwashisa ngokusetshenziswa kwazo kanye nodlame lokuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane. Le mashi isuka enkantolo yenkosi yaphelela enkundleni ezemidlalo kanti behanjelwe yiphini kaNgqongqoshe wezokuthutha uSindisiwe Chikunga kanye nephini kaNgqongqoshe wezempilo kuzolonke uDokotela uSibongiseni Dlomo. Udela amakhaza nemvula umphakathi wakwaMpumuza okubalwa kuwo izaguga wayothamela umcimbi obuhlelwe indlu yasebukhosini besizwe samaMpumuza kwaZondi. Umntwana omkhulu uthe zingenisile izidakamizwa endaweni. Isimo sama-drugs angene kakhulu emphakathini ahlukahlukene nawo. So bekunja ke sizokhuza ukuthi abantu ake bayithibe kuma-drugs ngaphansi kwesiqubulo ke esithi mina ngenzeni esisho ukuthi akube umsebenzi noma ubani ukuthi kube khona kwenzayo usuku nosuku ekulweni nama-drugs. Iphini likaNgqongqoshe emnyangweni wezempilo kuzolonke uDokotela uSibongiseni Dlomo uthe abesekwe bonke abantwana. Uma kufika this 17-year-old lo mntwana responsible enough ukuthi uthe part of usuku lwakhe uzolispenda clinic ezocela ukuthi sengiqomile, I'm sexually active kodwa ngifuna ukukhulelwa ngilekeleleni because siyayisupport futhi siyalekelela abantwana bathi bona bahamba umkhosi womhlanga bayasithola izaluleko lawo bantwana kufanele sibagqugquzele siba encourage stay in that life but asingabalahla abantwana bathi mina sengihlulekile ukuhamba ngale nqubo yomkhosi womhlanga ukuthi ngizithibe angisakwazi ukuzithiba sengine boyfriend noma ngine girlfriend kodwa ngifuna ukukhulelisa noma ukukhulela ukuthi ngifike matric ngisizeni eclinic. So we are therefore distributing into esithi adolescent and youth friendly services, youth zones kuwonke ama-clinic wethu ukuthi kube khona nje unesi and we are targeting unesi omncane nje ongangawe ongasakwazi ukukhuluma ney'ngane kalula. Kanti nephini likaNgqongqoshe emnyangweni wezokuthutha kuzwelonke uSindisiwe Chikunga unxuse intsha ukuba ithathe izinqumo eziphusile. Bantu abasha, abantu abaphumelelayo, abantu abakhethayo ukuthi yini into engizoyenza ngasiphi isikhathi. Abantu abathi kukhona bonke utshwala bukhona kodwa akusibono bami ngoba mina ngiyintombi yakwethu. Utshwala bukhona buyadayisa kodwa akusibona obami ngoba mina ngiyintombi yakwethu. Ngoba mina ngiwumfana ngiyinsizwa yakwethu. Angifuni ukukhula ngibe isibotho. Iziphasimandla bezikhona zisayine izivumelwano zokuzibophezela ekulekeleleni lesizwe samaMpumuza kuzona zonke izinhlelo ezingaba nazo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake siye eToro siyabuya futhi umbukeli nezinye zezindaba zethu. Nina bendlove namandla sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kushaqeka abaningi kusolwa Imeya ngokubulala.
Uvelile Owengozi enyantisa igazi OPHONGOLO kanti isivulwe kabusha sezindiza eRichardsbay. Abantu abaphila nokukhubazeka endaweni yaseDumbe sebekhaleke ngokuvaleleka bengathuthukiswa ngokwamakhono noma benayo imisebenzi yezandla abayenzayo futhi abafisa ukuziphilisa ngayo bengancike kwisibonelelo sikahulumeni. Lokhu kugqame ngesikhathi kuphendula isoyi kuward 4 eBilanyoni okuyilapho kuzokwakhiwa khona isikhungo esizosiza kumphakathi ngenhlelo ezahlukene ozenzayo. Emva kwegebe lagqama ngesikhathi umeya nesililo sasemini nabantu abaphila nokukhubazeka baseDumbe mayelana nokuvaleleke ekutheni bathuthukisa amakhono abanawo, ukukhala kwabo kuzwakale maduze njengoba ubuholi balomkhandlu buqalise isigaba sokuqala ngokuphendula isoyi la kuzokwakhiwa khona isikhungo esizosiza bonke abantu abanamakhono nabafuna ukuqeqeshwa kwimikhakha ehlukene kanjalo nabafuna ukuqalisa amabhizinisi abo. Abantu abafisa ukuzithuthukisa ngokwamakhono bakwazi ukuthi bayithuthukise. Njenganamhlanje ke nje ukubonakala abantu bengaka sizokwethula uhlelo lwama SMME la abantu bonke bezoyithuthukisa ngamakhono. Ngabe ufuna ukufundela ukuthunga isewing, ngabe ufuna ukufundela iplumbing, ngabe ufuna ukufundela ukushisela, zonke lezo nhlobo zizobe sikhona. Sizothula lesakhiwo ke ekutheni umphakathi ukwazi ukusizakale ngoba siyaqonda ukuthi amathuba emsebenzi ayafiphala. Ngakho siyakholelwa ukuthi abantu fanele bayithuthukise bakwazi ukuthi baphile. Abahlali bakule ndawo bathi ukwakhiwa kwalesi sikhungo kuzosiza ngoba bekuphoqa ukuthi bagibele baye emadolobheni uma befuna noma ukusizakala nangamakhompyutha. Ngami nje ngoba ngisunga i-uniform yesikole senginethemba lokuthi umsebenzi wami uzoqhubeka kahle ngoba sengizoba nendawo la ngizothungela khona ngikwazi ukufeza izidingo zami. Uma usuka la uyedolobheni uthi uyokwenza izinto zakho in terms of computer ufica ukuthi mhlambe kugcwele nesikhathi siyakushaya, kodwa manje makuzobe kula iduzane ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu uzothola ithuba nabaningi bazothola futhi nethuba lokuqeqesheka sikwazi ukuthuthuka because nemisebenzi eminingi ayisekho. Imisebenzi mayingasekho lokho kuncane okuvelayo ikona umuntu okumele akubambisisa. Umeya uthi ukwakhiwa kwalesi sikhungo akuzogcina ukusiza ulusha kuphela kodwa nabantu abaphila nokukhubazeka bazosizakala. Uhlelo lwalabo abakhubazekile nakhona kukhona uhlelo esibalungiselele lona ukuthi uma nabo sebefisa ukuthi bangaba khona njoba sesiyazi ukuthi kunekomiti elibhekela abakhubazekile nabo bazobe beyingxenye betrainer ngokwamakhono, ikakhulukazi nje kunenhlangano esiyaziyo efundela ukuthunga ayabakhubazekile nayo ke sihlelele la ekutheni bakwazi baqhubeke bazoyifundisa ngokwamakhono njengomkhandlu waseDumbe. Ngotabo Sibisi eThekwini. Ngenxa yokwanda kwezigameko zobugebengu endaweni yaseDlovinga enqoleni ogwini oseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal, ikhanselela kwaDetwan uMalusi Tawulwayo unxenxe kumphakathi ukuba usukuma ubhukulo ukulwa ke nokudlondlobala kobugebengu kuyona le ndawo. Ukhansela Tawulwayo kusho lokhu ngesikhathi ke bebambe kumhlangano wokuqwashisa ngobugebengu bezama ukuqhamuka neqhinga elingasetshenziswa ukunqoba khona. Sikhula ngesivinini isihlava sobugebengu endaweni yaKaDlovinga ezinqoleni. Lokho kushiwe ikhanselela kuward 31 uMalusi Tawulwayo ngesikhathi bebamba umhlangano wokuqwashisa ngobugebengu ukuzama ukuthola izindlela ezingasetshenziswa ukunqanda ubugebengu kule ndawo. Silanje ngenxa yokukhula kobugebengu obukhulu la ewadini ka 31 sinenkinga kakhulu ukubulawa kwabantu, uqhekezwa kwemizi nokukhuphuka kwezinga lokudla kwezidakamizwa. Ingakho namhlanje sibizile inhlaka ezahlukene nama-social worker, amaphoyisa ukuze soqashisa umphakathi ngalezi zinto ngoba impela ayikubi akuhambi kahle. Ube seveza ukuthi zikhona izindlela abazosebenzisa okubala ukwandiswa kwamaphoyisa kanjalo nokunxenxa umphakathi ukuthi ube yingxenye yokulwa nobugebengu. One sizosebenzisa ama-forums ukuthi asilekelele. 2 sidinga kakhulu i-visibility yamaphoyisa ngaso sonke isikhathi ahleze khona angagxili kakhulu emgwaqweni omkhulu kodwa angene inland kule mgwaqweni ngoba izinto eziningi zenzeka inland nokuthi umphakathi wonkana sifuna nombani abe nesimo sokuthi uma khona into ayibonayo kube khona indlela azoba nesignal azoyenza ukuthi khona into angayiboni kahle. Sibambisane sonke somphakathi ngoba lento isithinta sonke. Usinde ngokulambisa ngesikhathi egcwelezwa waphinde waphunyuka
ngesikhathi bezama ukumdlwengula. Uthi uyafisa amaphoyisa ngenelele ukuze zibanjwe izigebengu ezimshiyela imali ebusweni. Ngaphuma la ekhaya ngabo 10 to 5 ngemsebenzini ngisebenza eBoxer. Ngithe mangihamba ngathi mangile phezulu moya ngasesikoleni kabanjwa umuntu wangibamba wangiphuca isikhwama. Uthe kusenjalo ngisamangele kumuntu wavulwa ngibamba wangiphosa eceleni komgaqo kobozani. Walwa nami ke lapho ke ezama ukungikhumula isikete ezama ukungirape kwaukuthi ke ngathola amandla ngakwazi ukulwa. Salwa waze wavuka nebhodlela wangigwaza ngalo la ebusweni wangigwaza kodwa ngakwazi ukuphunyula. Ngiyafisa ukuthi amaphoyisa ngenelele kuze zibanjwe lezi gebengu ngoba abazi ugcina ngami futhi bengave beqala ngami. Kodwa nje ngiyafisa nokuthi mhlambe kube khona nabantu ke abayimakomiti mhlambe abahambe bepatrola nasebusuku. Usekela sihlalo wesigungu esilwa nobugebengu endaweni yakwaDlovinga abasebenza namaphoyisa esiteshi sasezinqoleni uthi sebeqhamuke neqhinga lokuthi kukhethwe ikomiti elizoqapha kule ndawo hleze izigameko zobugebengu zehle. Ngenxa yobugebengu osebande kakhulu kutholakala nezingane zibulewe, kutholakala nempahla eqhekeziwe, nehunga iningi kakhulu nezidakamizwa namajoyinti. Manje sohlangana namalungu omphakathi sizohlanganisa ukuthi bakukhethwe ithimba labantu abazokwazi ukuthi bapatrole kakhulukazi ebusuku ngoba naphambilini bebeke bakwenza lokho bepatrol abantu ebusuku isimo sasithulile kwakunganjotshwa lutho. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisezinqoleni kwaDlovinga. iLinzwa Foundation ibambisane nenxanxathela yezitolo iBoardwalk, inkwazi Mall kanye nesikhungo semfundo ephakeme ongoye kwadlangezwa basingathe kumncintiswane weingane wokupheka kwiJunior Maestro Chef nokilapha abantwana besuke beqhudelana khona ngokupheka ukudla okwahlukahlukene. Usinethemba Mkhizi wezokuxhumana kuLinzwa Foundation ongabahleli balomncintiswano uthi inhloso yabo ukususa kintsha kuyidakamizwa nokuyigcina imatasa ingasitholi isikhathi sokwenza izinto ezingalungile. Lo mncintiswano kubusenxanxathela nezitolo iBoardwalk, inkwazi Mall eRichardsbay inyakatho yalesifundazwe. iJunior Maestro Chef umncintiswano wezingane lapho ke ziqhudelana ngokupheka zihlanganisa ke izithako ezahlukene. Lo mncintiswano obanja mnyaka yonke usuheheke abantu abaningi kakhulukazi abantwana abathanda ke ukupheka. Lo mncintiswano uhlelwe ngokubambisana iLinzwa Foundation, iBoardwalk Nkwazi Mall kanye ke neNyuvesi yaSongoye njengoba abafundi abakulomkhakha abavela kule nyuvesi beyingxenye yokulekelela abapheki abancane kulomncintiswano futhi ke babese bekhuthaza intsha ukuthi ke ingawubukeli phansi lo mkhakha. Ubalekile ke lo mkhakha ke since sidla ke zonke insuku ke ama restaurant ehlale khona evuliwe mele ke sivula amanye ama restaurant nama hotel abantu bayathanda ukuvakasha nje zonke lezo zinto. I think ubalekile lo mkhakha kakhulu kuzo zonke insuku nje siyawusebenzisa. Ngakhuthaza ukuthi abanye abantwana bajoyine lo mkhakha khona kuzowanda ama hotel la eSouth Africa kunyuke umnotho futhi siphekele ukudla okuningi okuhlukene okuqhamuka kwamanye amazwe. Si experience izinto eziningi futhi ungakwazi ukuthi ushowcase ama skills wakho mangabe uwenza lo mkhakha lo. Umpheki osemncane kunguyena kubaqoqode bonke uthi ke ukumenze wabahlula bonke uthando nje akanalo lokuhlanganisa ke izithako ezahlukene uma epheka. Ngenelele competition because ngibona ngathi opportunity yokuthi ngikwazi ukuphumelana abantu babone ukuthi ngiyakwazi ukupheka. Phela umuntu omazana othembakala kakhulu nanokuthi ngiyathanda ukupheka because ngathi yabo ngiyathanda inhliziyo yami yonke because ukufaka ama feelings akho wathatha wafaka into a plate nanokuthi ngiyathanda uku-experience thatha ama flavors angahlangana wafaka together ukuthi kubone ukuthi kuphumana. Ngicabanga ukuthi ngoba ngipheka inhliziyo yami yabo as in ngiyanikela ngipheka ngipheki nje ngoba yabo nanokuthi angazi noma nginalo yini talent kodwa ngibona ukuthi ngiyasebenza a lot when I need to cook and yeah I come through with the meals. Okuyibona ke okungabagqugquzeli balomncintiswano bathi ke inhloso yabo enkulu ukuvundulula amakhono kubantwana besabancane ukuze ke futhi babagcine bematasa bengazibandakanyi ke nezinto ezimbi okuhlanganisa ke nezidakamizwa nokunye.
Junior Maestro Chef competition, i-competition kakhulu esiyake sibheke ukuthi ingenela abantu abaneminyaka ewu9 kuya ku18 siyahlukanisa categories ayi2 sinama junior nama senior. I-junior category it's from 9 to 13 years, then the senior category it's from 14 years to 18 years. So sibheke kakhulu lapho sinikeza izingane i-platforms ukuthi zikwazi ukukhombisa ama-cooking skills zazo, izingane ezinothando lokupheka ukuthi sizikhuthaze zigqugquzeleke ukuthi ngelinye ilanga nazo mhlambe zibe o chef abaphambili njengoVusimusindlovu. Leske izindaba zo1KZNTV, mina ngingusamkeliswe Nqulunga, bengase eRichardsbay. Ake sithi shelele itolo siyabuya futhi mbukele nezinye zezindaba zethu. Nina bembeni inkabe enkulu kabusha obukhale siyabonga siphinde futhi sinamukele nisabukele zona izindaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Kushaxa abaningi kusolwa Imeya Ngokubulala.Uvelile Owengozi enyantisa igazi OPHONGOLO kanti sivulwe kabusha sezindiza eRichardsbay. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.75 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu20.21 kupondo waseBrithani libe ngu17.71 maliqhathaniswa neeuro yaseEurope kanti into engegolide yona ime $1,662.57 i-ounce ukuthi intengo longahluziwe yona ingu$91.35 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. I-Premier Soccer League PSL isiqinisekisile ukuthi Mamelodi Sundowns izokwamukela ekhaya la i-Orlando Pirates kumlenze wokuqala womqhudelwano ye-M1080 esifundazweni saseLimpopo. Sundowns izodlala nePirates kwimzuliswano emibili ezocacisa ukuthi ngakubeke iliphi iqembu elizodlala kwamanqamu neKaizer Chiefs noma AmaZulu FC. Ngomgqibelo omhlalolunye umfumfu iPirates izodlala ke neSundowns enkundleni ePeter Mokaba esifundazweni saseLimpopo bese ukuthi ngakusasa kudlaleke iMpofane Kaizer Chiefs noSuthu Mabhesha Nkona AmaZulu FC enkundleni Moses Mabhida eThekwini kwisifundazwe iKwaZulu Natal. Yonke ke lemidlalo ke izoqala ngokugamanxa kwehora lesithathu ntambama. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendelela. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isabo kehlela ziyaguqa bese iphaka namuhla sihlangabezana kanjani ngokuzayo nazo futhi ezinye izindaba.